Hayi, ngisho ngabroke kanjani empilweni. Kodwa uyabona lento kuthiwa ukuthathwa kancane. Hayi yona nto leyo mina ngeke ngize ngitolerate leyo. Ngisho ngangaba ngisho nozuku ephaketheni. For the mere fact ukuthi ngumuntu ngiyaphila. Ngibaluleke kabi, ngiyitechnology esezingeni eliphezulu. Yabo, there were so many chances ukuthi ngingabi bikho. Kodwa ngakhona, nginqobile nje for the mere fact ukuthi ngila emhlabeni. So yabo nje lento ukuthatheka kancane ayikhohlwa. Khohlwa phoza yami. Yabona kungamane kwenzeke ngenye indlela. Ungamane uyeke uma ungafuni. Yabo, ungamane uyeke. Umuntu umfethu umhloniphe ngisho bekuthiwa uyabona ukuthi wena ungaphezulu ngayo yonke indlela kuyena. For the mere fact ukuthi nje umuntu uyaphila. Uyabo? Ngoba liyamthatha osemnyango limbeke emsamo. Angithi niyakhumbula niyibonile lensizwa le ebikade idelela isecurity laphana ithi yona imillionaire yona ihamba ngo-BM. Nibonile yama uBMW. Kwenzakale nje manje yabo kule security kade ilidelela yabo mhlambe kwayena leya moto ayona ngishe yakhe le lo othi uyimillionaire, so called millionaire. Yabo nje umuntu mfethu ungalilinge nje uze umthathe kancane. Kodwa nakhona ke ukuthi ungathathwa kancane, hayi lokho ke futhi nakho kuyabuye kulale kuwena ukuthi uziphethe kanjani ngalesi sikhathi. Ubingelelo changes akasha uthi ngenzana noma yini noma inini noma kanjani kunoma ubani ngoba impilo ayisiyona into ocabanga ukuthi iyona. Possibilities are infinite in the universe. Your own consciousness is your own limitation. Kukude lapho esisoka khona futhi kukude lapho esiya khona. Beka phansi umoya ungatatazeli, uyabona. Yabona into ekuthiwa is self image. Yabo, indlela wena ozibuka ngayo wena iyona ngqo le ozoyiprojecta kubantu bese bekuthatha ngayo leyo ndlela leyo ukuthi wena uzibuka kanjani wena. Kumele ukwazi ukubona ukuthi man angazi ukuthi sengehle kakhulu la, yabo. Ake ngithi ukubuyisa mhlambe yazi kwesinye isikhathi lento kunanto ekuthiwa i-oversupply. Yabo lento i-oversupply, if kukhona into ekuthiwa i-excess and oversupply, that is economics. I-price yaleyo nto it needs to go down, yabo. It needs to go down definitely if there's an oversupply. If into inala, yabo nje imisebenzi leminingi le inala la engafune like qualification enjani serious, inala ikhokhela kancane vele because nombane engayenza leyo nto, yabo. Into nje once yana oversupply, so wena you are overly available, uqiniseka kancane vele because we oversupply vele, yabo. Uqiniseka kancane. Two, ilento yelokungana mhlambe nakukhuluma nje, yabona ukukhuluma nje. Mina ngiyakhuluma ke mina, yabo, ngiyakhuluma nginekhathi kodwa futhi zokuthula nje, yabo, zokuyithulela nje because I can sense ukuthi la sengikhulume kakhulu la angithuleke manje. Ngabe kwi meeting, ngabe la kuhlangene khona abantu, ngabe nini nje I can sense ukuthi now so that into engisho izoba valid. Now I need to keep quiet, yabo. Uyibhekele le oversupply, available, kuyaziwa mangimbizo soba khona vele kuyazi ukuthi nje wena uya readily available ngaso sonke isikhathi, yabo. Ezinye zezinto lezi ezikwenza ukuthi ube umuntu othatheka kancane nje i-availability yakho ngaso sonke isikhathi, awukho scarce. Yabona into scarce ibiza kabi into scarce. Yazi umuntu ongakukhonzile nanokulokhunja nanokuba available, mhlambe nanokuyi-availa nje into nezithile. May availile, khakanjiswa kabi, bekwenze njani khona ngishonayo, hayi buhanjelwe ngisho obani lomcimbi, hayi cha, ubuse zingenike yabo into efana nalezo. Kodwa ke njoba ngiphinda ngisho nje futhi ukuthi kulele kuwe ukuthi wena, that is the first point le ngishoyo. The second point, in fact sengikubalela ama point awuthula ngesikhathi esisodwa. 1, oversupply yakwenza uthathe kancane. 2, self image yakho yakwenza uthathe kancane. Yabo wena muzothi I settle for less, hayi noma yini nje ngangizama noma yini, you just settle for less nje every time, yabo. Nyalo nto yakwenza ukuthi uthathe kancane, uthi wena uzibona wena ufanelwe yini, yabo. I-self image le wena uzibona ufanelwe yini wena, uzibona ukuphi wena, uzibona
yabo uyakwazi ukukhola umuntu into order. You really don't need to lokungani uthane blind eye and shy away from abantu ubabona ukuthi bakuxhaphaza bakuthatha kancane into abayikhulumayo nento abazenzayo for whatever reason. Why? Indlela wena uyibuka ngayo nobuka ngayo umhlaba. Yabo nje umuzazi ukuthi oh vele I'm nobody, angisebenzi and all of those things. So does that qualify ukuthi you should be taken for granted? And that is why abanye abantu they just keep quiet ukuthi okay ngazi ngathatheka kancane njengoba isimo sami sikanje. I'm taken for granted, right? And lokho uyakurecorda ngoba uyayathi spiritual father wami uKing Bhaka athi mawusafuna ukusizakala ukwehlisa umoya ubeke phansi musafuna ukusizakala, and that still remain true. Omunye umuntu awehlisa nje umoya ayithulele uthi oh all right ngoba usancingile uyobona mhlazane wa right naye wena usuthi uyamkhomba hayi yabona nje uyehlala la ekhaya nje ethi yey ungalilinga ungikhombe ngangihlala lapho kodwa nani ngenzani kwakona izingane zale ekhaya kushawe mina. Yabo thola ukuthi umuntu umthathe kancane wena ngoba nakho uyamsiza mhlawumbe kanti uyarecord ukuthi unengqondo. Yabo uyathula uyabuka khona abanye ongazi ukuthi bahambilana la ekhaya kanti babona ukuthi oh la ekhaya kanti bavele ba right nje bavele bathi hayi thala yotha phuma kanje ngobani ayakaze ukutolerate lokho ukuthi khona abantu abathi ngamane ngiphile ngedwa. I rather have few people that are valuing me, that give me value, that value me, value my presence, than to have plenty of people engithi umndeni lo plenty of people abangani laba who are just taking me for granted. Yabo, who are just taking me for granted, or some of them are just using me. I don't possess any value around these people, so I rather be alone. Yabo, umbona umuntu ethi shwe anyamalala kukwena ukuthi wena ufuna ukuba incelebane uncika email kubantu noma awukutolerate ukuthatha kancane. Bayathi uma ungizalayo mina ngisichaya sishaya inkinsela mina. Yabo, ngisichaya sishaya inkinsela ngobani akakufuni ukuthatha kancane naye just because yabo nje uma uyizela izingane zifundile khona nje udadewethu naye usendaweni ezithile nangu mfowethu nawo uphethe la phethe khona kube yimngenzo education kodwa ngeke nje nize nifike nje nizothi nizombhedela lapha emzini wakhe. Ingayeni mfenisi nizombhedela methi igate ngiyalivala la mina ngiyalivala igate la anginendaba mina nemoto yakho anginendaba nemali yakho futhi ngoba nami ngiyayisebenzela. That's a kind of thing that you should give your children. That's a kind of thing that you should give anyone who's just because you are possessing we manager lapha emsebenzini wakho umphathi kulabo baphethe. I'm not submitting to you mina. You don't need even ngasho ngisubmita kwena. You really don't take me for granted. Even ngasho ngisubmita kwena awuphethe mina wena uphethe umsebenzi. Yayizwa lonto leyo bafethu ungakuvumi ukuthatha kancane. In any case for the mere fact ukuthi uyaphila nje umuntu kusho likhulu lokho ungalingi uthathe kancane. Yabo khona nje nalaba nje abalo bekhuluma lento ka Elvovo ukuthi wenzani akuyona indaba yeni leyo, akuyona nje indaba yeni leyo ukuthi Elvovo wethini ngaleza ikhathi wekhuluma ethini ayona indaba yeni leyo. It's either uyamsiza Elvovo noma uyamyeka. Mungenalo usizo uvala umlomo wakho finish. Umuntu into ebalekile la empilweni imanje what is happening now. Yabo musazongitshela ngendaba edlula ukuthi changes wawuphuza waqonya ubani umsangano loyo. Musazongitshela ngento edlule. Sikhuluma ngemanje la. Yini edingakala manje? Kwenzakalani manje? Yabo. Mina I learn my own lessons ukuthi oh okay awuyena uNkulunkulu wami ukuthi ungifundisa ama lessons. Ngizoyifundela mina my own way ukuthi oh okay shoot it means I need to do things this way. Yabo, uthando hayi indaba yokuhlulela. Yabo,
uyamsiza umuntu umthatha kancane uyamtshela ukuthi kodwa lokhu umbekela izaba nama terms and conditions ayiyeyi yabo lento yokuthatha for granted angifuni mina